Sambonani, Mqeqeshi Wezinsizwa lo. Bathi ubhontsubhonsu kini kanje ke phuzu majiji qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi, "Sawubona Mqeqeshi Wezinsizwa. Uthi ubafoke, ngicela ukubuza ukuthi uma intombi endala kimi ngiyishela bese ingipha inamba yayo. Kuthi lapho sisazana bese ithi kimi ucela imali. Ufuna ukuya kwi-funeral kubo kunesifo." Uthi mfowethu umbuzo wami uthi lo sisi uzongidla imali noma uyangithanda? Cause sisazana bengingakamtsheli ukuthi ngiyamthanda. So ayivala lapho umfowethu. So mfowethu uyibuza kanjani into ekanjena? Shuthi wena uzwelo into ongenayo. Omunye umuntu angasho kanjalo. Kanti cha mfowethu, yabona. Hayi ngoba umuntu ongenalo uzwelo. Yabona mina umuntu owenza kanje, intombazane nje kahle yenza kanje, angihloniphi isidala, yabo. So ongakuhle la okwenzile ukuthi ungabe ukuthi umnikezile imali yakho ngoba one lo muntu aningakalithola ithuba lokuthi nihlale phansi nazane kangcono. Kodwa manje usekulethela inkinga nje suka. Nami ngangabhekana nesimo esithi asibe kanje. Le ntombazane sasisanda kwazana nayo. Ngafike ngathola inamba yayo, then ngadlulisa 2 days ngayifonela, yaba nayo inamba yami. Ngakusasa isingisendela i-message ithi hey unjani, bengicela nje bandla ungithengele lunch, yazi I'm so hungry. Ngaxakeka ngathi hawu lo muntu lo bese ngakayi ngisho kwi-date naye, asikaze sihlale phansi naye, akangazi nanokuthi ngubani, ngizalo ubani, wakuphi, akazi lutho ngami, kodwa usenesibindi sokucela into efana naleyo mina, yabo. So ama signs amancane umuntu akuvezela wona ekufanele uwaqaphele. So mina ke angikwazi ukumhlonipha umuntu wesifazane okanje, and ayikho into engayenza naye maka ngabe enza kanje. Asikazani kodwa manje usengilethela inkinga, usefuna nje ama favor kanjani, yabo. So kufana nensizwa uthola ukuthi isayishela intombazane bese nje useyithengela izipho left and right, yabona. So lapho mangabenze njalo, one usukuyibribe leyo ntombazane ukubona mangabe ufuna ithenda, khipha imali. Amathanda amaningi hayi wonke, amathanda amaningi kodwa la eMzansi njani uyawathenga ngoba kufanele as much wenze kahle yonke into abayidingayo, akuwena wedwa wenze kahle yonke into abayidingayo, nabanye benze kahle njengoba wenzile, and nabanye banama points anjengawakho, ne team strong njengeyakho, yabo. So ukuzeke uyithole le tender ke kwenze njani, death uyikhokha imali. So ke amathenda amaningi kwenziwa njalo, hayi wonke njengoba ngisho. So ufana nomuntu owenze njani owenza kanjalo, oyibribe ingane, uyayikhokhela. It's like uyinikeza ukuze phela iqome, fanele uyithengele izipho. It's like uyayibribe ingane ukuthi awubandla, ngiyacela phela ukuze uzongithanda nami, yabona, ngoba ngizihloniphi, angikwazi mina ukuzimela. So imali lezo ngimela, ngisebenzisa yona ukuthi ke ngikwazi ukuthi ngikuthole, ngiyakununusela. So intombazane mayihlakaniphile izobona ukuthi hawu bandla lo akakwazi ukuthi ezimele yena, usebenzisa imali, uyanginusela ngemali ukuze ngizomthanda. Intombazane mayihlakaniphile izokuchitha noma izokudidisa idlela imali yakho, kodwa nje ubungeke uzuyithola egcineni. Ngobani? Awusiyona lento eyifunayo, ayisiyona lento awulona ubonda engancika kulona, ungawa noma inini mangabe uyinsizwe kanjalo. So ufana nomuntu kanjalo. So mangabe itheke nenze njalo nje isifuna imali, as much as yaka i-funeral noma ngathiwa kwenzakaleni, ungamnikezi lo muntu because uyakuvezela ukuthi umuntu kanjani. So mangabe wena uhluleka ukubona izinto ezikanje, ushawo uthasha ukuthi ish le ntombazane njoba ifuna imali mangayinikezi izobona ngathi ngiyahlupheka noma imali anginayo. No, iqiba yonke leyo nto leyo, lo muntu wrong, lento ayenza wrong. Mina ngimhlonipha umuntu okanje, yabo. So nami le yathekeni yathi iqeda ngisendela lo message ngitshela ukuthi kwaba last day leyo sikhuluma, ngoba ngayitshela cha angikwazi mina ukuthi ngiqhubeke nomuntu okanje, yabo. Kodwa ke nawe kufanele uzazi ukuthi uyinsizwa kanjani, ufuna umuntu okanjani, yabo. So umuntu okanje mina
no, angikwazi ukuthi nje ngiqhubeke naye ngenza anything, yabo. So-ke mfowethu, ngiyathemba ukuthi nawe uzokwenza ngendlela efanele, yabo. So uma ngabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wezinsizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma njalo ufisa sibonisane ngodaba lakho. Sure-ke mfowethu.